Hi guys, hello. Sikukumpanza again. Kuyangithokozisa ukuthi ngiphinde ngenze ivideo namuhla, kuyangithokozisa lokho. Topic yanamhlanje ikhuluma ukuhlukana kwama-group amathathu. Ngifuna ukusho ngesiZulu. Ngifuna ukusho ukuthi kwi-economy. Nali igama lesiZulu lengilahlekela. Emnothweni. Emnothweni. Group yokuqala. There is a group, there's in English bathi there's poor people, but I don't believe angikholelwa ekutheni la ngilithandi ke nje ke futhi kodwa igroup yabantu abaxakekile. Okumnandi ngalokho kusuke kuxakeka kwesikhashana, akekho umuntu oxakeka forever. uNkulunkulu usithanda sonke. Baxakeka kwesikhashana. Ziphinde ilunge izinto. Kukhona ke group yalabo bantu uthola ukuthi awunayo income, akukho lutho nje olukwenza ukuthi uphile phela kulezi khathi zamanje sekwaphila ngemali. Yabo. Nezinto eziningi asisakwazi nokuzenza, sesicabanga ukuthi nje right kufanele kube ukuthi unemali kuphela, yabo. Isikhathi ke sesashintsha. Like into esizoyenza okhokho nobabamkhulu bethu kudala babephila ngaphandle kwemali, belima, benza konke, befuyile, behwebelana ngazo lezi zinto ezi-around bona. So ke imali kwangeyona issue kangako, kodwa babe right futhi beyabanomzane, bephila be-right, besutha. So ke lesikhathi samanje ke isikhathi sesashintsha. Yonke into manje siyenziwa ngemali. Mungenamali groupwa ke kuthiwa uyapoor, uyabo. Ngithi alisindele ligama, kodwa kumnandi ukuthi awuhlezi ukuleso simo ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu uyakusize, thola indlela, phume kuleyo group, ungene kwi-group elandelayo. Okuyile group middle class people. Yalabantu abaqashiweyo, futhi labo bantu ababheka imiholo, ababheka ukuthi afuna umsebenzi mayise utholile bese ukuthi nje ubheke nje umholo wakhe phela. Yona nto akholelwa kuyena ukuthi yena fanele abe right ngokuthi asebenze. Yabo. Yilabo bantu abasebenzayo. Akukhathalekile ukuthi wenzani, okusalayo ufike emsebenzini ulethwe indlala, udinga imali, ufuna imali. Abanye ke bayaphakama, uthola ukuthi hayi ngenza ukuthi okusalayo kodwa ulambile uzofuna imali nawe njengawo wonke umuntu. Ngeke ngandeke kakhulu ngamazwi lapho. Baningi abantu abaphakeme nje isidingo singekho. Uthola ukuthi uphakeme kodwa umuntu akabishile ezikweletini, akabishile kodwa uthola ukuthi uphakeme, ungazi ukuthi uphakamani. Ulinda umholo, mangabe umholo ungekho dororo, kodwa ezophakamela nje esikhaleni, yabo. Lokho nje ngisho ukuthi okusalayo sonke nje basixakile nje, we are all in the middle class group. Sihluphekile, sixakile sonke. Masingaholile i-stress ezisiphathayo kungafa umuntu. Sinanto enye seceleni ngaphandle kwalomholo. Bese kuba khona ke laba abaphila impilo. Yabona ke laba baphila impilo engena stress, kodwa mabenza kahle nabo ngendlela right. These are rich people. Sinabo nje nathi baningi la eMzansi. Bakhona basetsane emahalimele azasebenzele umuntu ke loyo. Selokhu aqala nje uyayisebenza
she's lucky-ke inhlanhla leyo, siyambongela. Baningi abayisebenzayo, angisho mina abantu abalinda ukuthi fanele ngiholelwe, cha. Ngisho umuntu ozisebenzela yena, okhanda ucash wakhe. Yazi ngizwe ukuthi ngithini, ngithi umuntu ozikhandela yena ucash wakhe, hhayi umuntu olindayo i-payslip. Angikhulumi nge-payslip, ngikhuluma ngomuntu oyikhandela yena ucash wakhe. Those are the rich people. Nabanye-ke ama-artist, kodwa ama-artist baba rich okwesikhashana, ngeke ubambelele kakhulu kulokho. Baba rich okwesikhashana, emva kwesikhathi uyezwa umuntu use-broke. Yabo kubuhlunganyanyana kwabo kunzima. Hani mase bahluleka ukusave noma bahluleka ukwenzani, ngoba phela umuntu usuke esebenzisa ithalente lakhe ayakhe imali ngempela. Ukuthi kusuke siqedwa yini-ke angazi, noma kusho ukuthi mhlawumbe usuke engasave ngalesikhathi ingena iningi. Lowo muntu usuke enza into ayithandayo, abe rich okwesikhashana, then after a while yabo. Kubuhlungu-ke kodwa lokho-ke akumnandanga. Kodwa baningi abayibambayo, uthola ukuthi umuntu uyayifaka imali ngento ayithandayo, uyi-create-ela ucash wakhe, kumlaste for a very long time. Ashiye ilegacy nasey'nganeni zakhe, njengobaba uMaponya nje. uMaponya, yes. oJomo Sono, Dr. Ivan Khoza, Kaizer Mtaungu, labo bantu, they rich. They creating their own money. Abakaze basebenzele omunye umuntu. Kube nobani baningi ovusa ithembe kwayo, kodwa abantu abaningi abakamazi, kodwa uyakude lo uyakude fa. Baningi abantu abazakhele, bengibala nje ngibalula laba abambalwa. Baningi abantu abazakhela imali zabo. Uyabona abanosomizi sinabo siyababona. Yabo noma bebuye baqashwe-ke somewhere, kodwa kusho ukuthi umuntu uqashwa ngento ayithandayo, ayenza ngoba uyathanda. Baningi Musamseleku uzakhela imali yakhe loyo. Nama-lodge namakhosikazi akhe bazakhela imali yabo. Yize-ke aqala wasebenza e-SABC, kodwa futhi wayengekho permanent, which means-ke kushuthi wakade aqala ukuba like business minded, kodwa yize kwangeyona phela inhloso yakhe ukuthi angabe permanent, kodwa nje yabo. Baningi DJ Izinhle bazakhela imali yabo labo. Yabo abana stress, balinda labo bantu engibabalayo, abayilindi i-payslip ukuthi solinda ukuthi uzoholelwa, sticking focus on this thing, entweni eyodwa, ngilinde isalary yaleyo nto eyodwa. Yabo umehluko lapho. Bazakhela igama, bazakhela imali yabo. Bashiyela iy'ngane into ephathekayo, abashiya isikweletu labo bantu. Akuthi ngoba nakho umuntu uzothi ngoba nakho useshonile bese kuba kuthiwa kuzuma kuzosuka isikweletu. Cha, izinto abantu abathenga ngo-cash, khuluma ngalabo bantu-ke laba aba-rich, bathenga ngo-cash, ahlukane nesikweletu ngaleso sikhathi, ahlukane nento. Umuzi cash, moto cash, cash, yabo. Baphila impilo ekhululekile. Emva kwalokho bayazipha futhi iy'ntandane, bayanikela ey'ntandaneni. Uyabo, baningi abey'gwili ezenza into enhle. Abantu abangafunda kuzona, ziningi izigwili ezenza into enhle. Okufanele nalezi ngeke ngakhuluma ngale ndaba
labantu abasanda kuphatha imali on my last topic okufanele-ke laba abasanda kuyiphatha imali bafunde ukuthi laba sebenemali benze njani, yabo, nangendlela ababehave ngayo, bagade bafunde nje ukubagada ukuthi benze njani so that nabo bezonyalandela ey'nyathelweni zabo ukuze babe successful, yabo. Labo bantu kabambalwa futhi kufuneka umuntu onesibindi uma ufuna ukuba rich, ube rich, ukwazi ukubekezela, ukwazi ukuthi sengisho isibindi sokuthi kwesinye isikhathi uthole ukuthi ayizongena imali ngale nyanga kodwa ukwazi ukumela lokho, uphushe la la uhloko ngathini elakubonakala ukholo lwakho ukuthi strong kangakanani, yabo, ukwazi ukumelana nobunzima futhi bayakwazi ukumelana nabo, baphinde futhi baqhubeke ubona impilo isi-right, yabo. Bayabazisa kodwa abantu abangenalutho, abeve bebazisa abantu aba-rich, abantu abangenalutho, bayabazisa kakhulu. So ingakho noNkulunkulu ehlezi bablessa nje babusisa ngazo zonke iy'khathi, yabo. Konje yini baningi abantu abafisa ukuphila njengabo, yabo. Ngisho phesheya baningi, phesheya khona ubani uBill Gates, kodwa uBill Gates wakwasebenzela u-IBM kodwa futhi wasebenzela only ikhampani eyodwa, waphuma wazenzela okwakhe okwamenza waba successful njengoba simaze successful nje. Ngisanda khuluma ngokupha, uBill Gates usanda kukhipha ama-toilet amahle kanjani emalokishini, not even emalokishini, i-South Africa yonke wakhipha ama-toilet I think kuthiwa namashawa phakathi amahle nje asezingeni lesimanje. Angithi kupha lokho, bayazi ukuthi siyawusebenzisa uMicrosoft eSouth Africa, so not even eSouth Africa kuphela, wafaka nje i-Africa yonke, kwayi-project leyo ongase nje usearch naku-Google ungathola ukuthi ubone nama-pictures mahle, yabo. Ukubhekelela abantu abasweleke lapho, they very good on that, yabo. Baningi nje, baningi. So-ke fanele abantu babukele kubona labo bantu abasebenza compared to ama-middle class people, thina-ke labo Thixo esisebenza thina ngesikhathi, uholelwa ngesikhathi ukuthi usebenze isikhathi esingaka, kanti bona basebenza ngama-results ukuthi umuntu ukhiqize into engakanani, yamakhela into engakanani, and they very humble, most of them. Sengisho aba-rich-ke, they very humble. Abantu-ke abakhandala imali yabo, abayikhandela bona imali yabo, siyafisa sonke ukufana nabo, kodwa-ke bagcina kwenzekile. Ungangibuki bese uthi hawu njengoba umdala nje makavuka, ungakusho lokho. uNkulunkulu akanasikhathi, anything can happen within a second. uNkulunkulu akanasikhathi, basho ukuthi hawu usumdala ngeke usakwazi ukufinyelela lapho, hayi, no. Yeah, I love you guys.